Angibingelele entabeni kaJehova eShilo. Ngibingelele kwisikhonde khondla somsakazo Khozi FM. La isithi masim khona kuvuleka iminyango. Nomuntu ongakhulumi uyakhuluma mikhulumela. Nongabukeki uyabukeka. Ngibingelele nje mntama kakhulu. Sibingelele nje nabalaleli ekhaya. Siyabingelela. Ayikho into engangilimaza nje ukuthi ngizwe uthando eyimina nokuhle yimina ngoba ngisiphiwe emhlabeni. Aw. Ngingasifisela isitha sibe yimina. Kodwa umuntu engimthandayo ngimfisela. Uzochaza ukuthi awumfisele ngani umuntu omthandayo ukuthi abe wena isiphiwo sakho esithi lento le uqale nini ukuyibona ngaphambi kokuthi nje ngize ngiye ekhaya ngifuna ukwazi nje lo mzuzu la wabona khona ukuthi hayibo ikhona lento ngiphiwe la. Ya, uma into emangaza uma una 80 year uya ku 80 years old ulalele manje ujabulile kaZondo uzalwa ibhungu elibovu Antoni. Uma ungipha u40 rand wathi faka upetrol uze manje nje. Ushonile namhlanje? Manje nje. Ukuphe malini uma? 40 rand. Wathi faka upetrol. Sawubona maye ekhaya. Makadunyiswe uJesu Kristo. Akadunyiswe uJesu Kristo mangiyazi ukuthi iCatholic uma. Ya, iRoma nje langampela uAntoni. Usizo lwethu lisegameni lenkosi. Ezizona umhlaba. Nazo. Ya, ngesiphiwo. Mntama ngicela ukuthi mntama kuwena noma sibukela kuwena ngesiphiwo. Anginayo imfundo kimi. Anginazo izinto eziningi. Ngesiphiwo. Ngiyazi mhlambe kunezinto ozozibuza lapho ngesiphiwo. But ngiyaphinda again. Nginezingane ezimbili kumuntu oyedwa semshadweni. Uthando nokuhle. Angibafiseli babe yinto engiyiyo. Ngiyazi lokho kungaraise imibuzo eminingi kubantu. Ngizobuyela lapho. Ngifuna ungangijahi, ngifuna uyazi mangibuza abantu abahlale nawe usamncane abakhulile bathi babe neqiniso ukuthi uzoba uMessi, uzoba uRonaldo ngelinye ilanga ngoba wena wawujomo ukhula udlala ibhola futhi ujikana ngendlela eyisimangaliso. Iqiniso lelo? Nakumina ke ngaphoxeka mangasenzeki lokho. Ibhola ngiyaliphila namanje nje ngisabizwa ama club ebholeni. I thought ngacabanga ukuthi isiphiwo sami vele sizoba sebholeni. Ngeke ungihlukanise nebhola. Igazi lami is black and white. Yo, ayi siyafana ke lapho. Siyafana. Kodwa sibaxolele abanye phela ukuze balalele. Wadlala ibhola kodwa engikuthandayo uthe uphiwe uma u40 rand. Xoxela mina mawukhula ekhaya ngike ngabona abantu abaphiwe ukuthi ngelinye ilanga kuye kube khona izinto eziyizinto engathi izobabambezela. Nangu Moses ethi uNkulunkulu uhambe uyokhipha abantu bami uthi nginamalimi angikwazi ukukhuluma. Nangu ubaba uTD Jakes eduma umhlaba wonke kodwa uke waba nenkinga yespeech esakhula. Kuthiwa ubunamalimi lawa ayisimangaliso njengoba namhlanje ukhuluma umhlaba wonke. Tshela mina, sitshela abalaleli ngamalimi akho ukuthi ayenjani futhi aqaqeka kanjani. Ake ngiqale nje ifunde kahle esikoleni engangena kusona. Nomisi Mthethwa nomemela angimotivate manje iqiniso. Uma nje belalele uyayibuza ukuthi ngikhuluma kanjani. Abantu baka R 06 umfela ndawonye bayazi mangikhula. Benginamalimi lawa ukubhalansa ngodonga. Lawa ngingakhulumeki. Kangukuthi nokungena kwesikoleni ngadileya ngena ngino 8 kuya ku 9 ngoba ispeech sami ukukhuluma nje. Noma sengingenile ngasinyanya isikole up to matric level. Lokho kolunye usuku ngoba bengingakwazi ukukhuluma at all. Bangixolela abalali boKhozi FM mangikhuluma kakhulu ngikhava isikole. Ngima areas akuhlekwe redweni but ngangina lamalimi lawa uma ulalele umlingo okho umlingo khona. Umlingo khona kuma manje awuzwayo uya ku 8 years. Sebemqokulile ukusofa ulalele. Umlingo khona ukuthi nange sekhuluma bo nakumina umlingi loyo. Kwakuyilamalimi mina lawo engibhalansa ngodonga mangithunywa kamakhelwane uthi hamba uboleka inayiti kaMiya, ikamngomi kababa balalele naka R. Ngiyariheza kuthiwa uma ngizoboleka inayiti once bathi Themba siyaphila bangididisa. Yabo bekuyinto enjalo. Aqaqeka nini lamalimi? Okay, ngikhulile-ke nganenhlanhla ngacoshwa indoda ka-R NJ Sithole ngabo 1990 91 besayiphoyisa lesikhathi. Kunabantu abanehlo lesithathu abakwazi ukubona umuntu ohlele wheelchair ukuthi angagijima, babona uPistorius ngenye inyawo angagijima. Ngangiqala ukudla isinkwa esine peanut butter. Wangithanda leya baba, ngamseva for 10 years. Angifuni ukukhuluma kakhulu on that, ngisaphendula into oyishoyo. Wangithanda, wayisayiphoyisa esaphethe isibhamu la igqoke ilede emnyama. Kuthi wangithanda kanjani ngazi, wangavuma ngigodwe ngekhaya, wangihlansa kwakhe wangithanda. Ngangizacile nje nginentamo encane nekhanda elikhulu nemcondo emkhulu esegqoka impulampu ingekho izinto ezimlinganayo. Ngimkhumbula. Kodwa amashethi akhe ngangiwagqoka ngizacile ngoba every cloth fit a naked man. Mangabe unqunu yonke into iyakulingana. Ngenzela wonke umuntu oke angizwe azi ngivelaphi. Wangicela ekhaya ukuhamba ngeenyawo ukusuka ekhaya uye emzini omusha kwakuyimizi emisha mhlawumbe ngingaba nje 1 minute 30 seconds 2 minutes ukuwalk kuyimizi emihle kwakwamasimu. Wasicoshela mina nje ngiphume emaromeni mina ngiyikatholika. Mawuthi ufuna ungithinta ubothi wonke amacala enganginawo wangihawulela. Ngobonga ngani? Yes. Enkosi. Imina-ke loyo. Ngingenalo. Ekantoni lezo, ekantoni. Nami ungangithinti. Nami ungibuyisele ekhaya. Injalo nje. Wakhula yafika insindiso. Bafika oJobe. Bashumayeza insindiso. Ekhaya kukholwe emaRomeni ngalesi Kakhulu sikhathi. futhi. Yaba njani into yakho mawumukela lento entsha efikayo insindiso? Kwabalula yini? Akuzange yini kube khona leyo nto ekhaya ukuthi lalela yibandla lasekhaya leli akuphunywa la? Wama wena wacula wathi ngikuthembisa uNkulunkulu phambi kwebandla lakho. Ya, uma ngingahlehla ngengqondo noma ngingahluleka ngoba ngumuntu, kodwa kwabanzima. Sengikhulumela ama millions abantu umlaleli Ukhozi FM olalele. Kwabanzima ungakhohlwa nje la kuona amaRoma kuphela. Uma utshwala bezulu uyabuganga. Ubaba iladi uyalenza. Then iba khona into emakhaya la uthi ngizoyithini ke lento kugayi. Ubaba uphuza ubhiya iCastle. Uphuza amajuba u2 uwathenga kamthetho. Umuntu amthuma yimina. Naziya. Yabo ufuna silikhuluma iqiniso libe njalo ngingamotivate. Ubaba uqhubekile ukungithuma kunjalo. Sengishumayela nje CFC bethuma mina. Nakhona ngingazi ukuthi athi umngane uMandla noma uThulani. Thuma mina nje kamthetho nje amajuba u2 noBhiya uthuma mina. Ngiyayazi leyo. Yayangihlukumeza ke lonto yabona mind you masindiswa ematendeni kunamadlozi kunani yonke into yabo up until lento le I'm sorry ukuthi lento lesiphiwo esikimi angasenza kanjani ngazitshela into eyi1 noma kwakunzima ngazitshela into eyodwa ukuthi umthetho nakhona yabankulu isiphiwo sami sikhulu kunami sathi kimi umthetho uyoshaya kwakho hayi kimi. Kodwa emva kwesikhathi nakhona phela uzohlukumezeka umthetho ushaya kwakho hayi kini. Uma nje belalele kunendlela azophathwa ngayo. Mhlawumbe yamaRoma mhlawumbe yesizotha ayetende. Yabo ukulapha nje wonke umuntu ukuthi ngiyafisa ukuthi mawukhetha uJesu noma ukholwa sicela noJesu abe khona. Ngoba lento yasihlukumeza emakhaya. Hlonipha uyihlo nonyoko, bese kuthiwa iy'nsuku zakho zandi, kanti uyihlo nonyoko uyabahlonipha abangasekho. Kuyahlatshwa ekhaya. IBhayibheli ayingayicontradictiki. Yabona? Ngikuzwa kahle. Yindaba kuthiwa sihlonipha uyihlo nonyoko. Nangokukhonza nothi uyakhonza uhlonipha abangasekho. Mina ngitshela ukuthi amadlozi anjani etendeni. Manje ngizomhlonipha kanjani ngiphinde mina ngatshela into eyi-one ukuthi umthetho uyowushaya kwakho. Hayi kimi. Ngiyazi kahle lokhuluma ngayo, uyakhumbula? Uyayazi? Ngingcwaba uMaherisi ekhaya, amaRoma ngawadedela nje uAna. Imancane njengoba ukholwa owadedela. Usho ukuthi Hayi ekhaya. Hayi kini enza lokhu okuyikhona. Wakhula Zondo, wasindiswa, sakubona uhamba ushumayela kwaze kwafika isikhathi la uthola khona umuntu ozobambisana naye, nashada, kwakuhle, kwanconywa, kodwa endleleni kwangathi akuhambi kahle. Yini mhlambe eyenza ukuthi umshado ungahambi kahle? Ufundeni lapha? Okay, mhlambe angikhona iqiniso kuqala. Ukuwa kwekwami imina engaba nephutha. Ngizwa kahle. Ya, imina kuqala. Ngangakhulile, ngingayona indoda, ngumfana. Washada umfana. Ngasukela ingane yabantu elungile. Bangathiwa la ekhona ushintshile, washintshwa yimina. Yabona? So manje question isingathi ushada nini, wenzani? Ngisazama ukulungisa amaphutha nokukhula. Ungayithenga imoto e-wrong, ungayithatha izifundo e-wrong, ungawuthatha umsebenzi o-wrong, kodwa ungashadi nomuntu o-wrong. Ngibuza ukuthi ngalesi sikhathi ushumayela, uyavutha, usindisiwe, kodwa uthi wawungakakhuli ukuthi ube indoda. Kodwa usekhona. Ngamanye amazwi ungasindiswa kodwa kube khona izinto ongakafundiswa ngazo. No, ilo insindiso ayingasidakwa emakhanda. Naziya. Ukusindiswa kusho ukuthi usuwazi yonke into. Futhi ngiphinde futhi, ukusindiswa kusho ukuthi usuwazi yonke into. Ngisho uhlanya ningasindiswa. Ukusindiswa kungasidakwa emakhanda. Fanele kube Akusho ukuthi mawusindisiwe wazi yonke into. Awazi yonke into. Kodwa uzobona masiqhubeka sikhuluma. Nami ngangicabanga ukuthi ngokuthatha uJesu sengazi yonke into. Wangishaya umshado, ngidlala ngengane yabantu, ngidlala ngabantu. Nasekhaya ke songena lapho sengidumile ati kubolile ekhaya. Ziningi nje izinto engangaziboni ziyi blind spot, kodwa ngazi ukuthi manginoJesu kunako konke. Wakhula wasuyabona uthi ke ngoba usuze wayifaka wena, angisale sengibabuzela abalaleli. Uyahlela mhlawumbe ukuthi ngelinye ilanga uzophinda uthathe sibone sikikize. Oh, uyajomba lapha. Hayi. Bakulalela abantu kodwa. Okay, ilo mhlambe when it's come to lapho, it's a big yes. It's a big yes, nanokuthi sengimatured. Ngiyakhula. Sengidlule indaweni eziningi naseyintweni eziningi. Ngike ngajola nje mina ngawa futhi. Yabo, though komunye umuntu ungezwakala kabuhlungu. Kodwa ngcono unginyanye, ngikhuluma iqiniso. Uyazi ukuthi abanye abantu baye bathi nginezinto engilwa nazo impilo yami yonke, ngithi ngiyazama ukuphuma kuzona, akuphumeki. Unazo yini nawe lezi zinto? Omunye ukayibala athi zimbili, omunye athi zintathu, athi yazi mhlambe zahlula ngisho obaba ekhaya. Kukhona yini omnjalo nakuwe? Ya, mina nginosathane wakaZondo u2. Nezinto zakaZondo nje eziwu2 engilwa nazo namanje. Ezimbili. Iziphi? Kuyofuna uqale unginike isnowball nobisi ukuze ngikuxoxele. But kunezinto mina mathiwa kunezono ziwu2 ezasekhaya ngilwa nazo. Noma ulalele uyangitshela mfana wami ukuze ungashayeki. Kade emantombazaneni ugade otshwaleni. Uzwela ngithi kuyobiza umuntu oyisiphukuphuana njengami ukhuluma iqiniso. Ngoba upelepele umdala uyavuka ogqokweni. Kunjalo. Upelepele umdala uyavuka ogqokweni. Noma ususindisiwe kunabafundisi bangalalela benze yonke into. Awujahwa yinto kamakhelwane. Ujahwa into yakini. Wonke umuntu unopelepele wakubo. Abanye bayathakatha emakubo, bathakatha nje besaseyikoleni, abanye banomona. Kuningi mina nje kuthu ekufanele ngikugade. Ngimama ngizila ukudla 10 days, 14 days. Ngiyamazi sathane mefika ukuthi uzofika enzeni. Mangingagada lezi zinto eziwu2 zakaZondo. Wonke umuntu unosathane wakubo. Mawufuna ukuwina, bheka usathane wakini, ngoba upelepele omdala uyavuka ogqokweni. Mangingasho lonto, upelepele omdala, uma singama Africans sidla inyama ibekwe esithebeni, iyabekwa igcwale ishisa, bese kuba nopelepelo lapha ekhoneni ka right. Wonke umuntu oqoba iqatha ahlikihle kupelepele, adla adla adla. Isithebe sigeze sibekwe le. Mhlazane kuza inyama entsha yadlula la kuhlale khona upelepele. Uyavuka. Vuka upelepele umdala. Uma wawuntshontsha imoto, tshela iy'ngane zakho, ingane zami ngiyanicela. Umzali umbrella, umuntu othi amaconto eshaye mina angashayi ingane, musa ukufihla izinto ezakushaya inganeni. Khuluma ngopelepele wakini. Wonke umuntu unopelepele wakubo ovukayo. Wonke umuntu unopelepele wakubo. Ngisho unganoJesu, ngisho unganedlozi, ngisho ungayiNazaretha, ngisho ungayiHindu, upelepele wakini omdala uyavuka ogqokweni. Umuntu oyophatha umhlaba oyolwa nopelepele wakubo, hayi wakamakhelwane. Musukubuka upresident ubagxeke, musukubuka amakhansela uwagxeke nabafundisi, bheka upelepele wakini wawunqoba, uyophatha umhlaba. Kwezinye zezinto esike sayibona ziba yiy'nselelo kuwena, and ngiyakulo mbuzo la ngifuna ukubuza khona ukuthi zonke lezi zinto udlula kanjani kuzona. Ngiyakhumbula ngaloya nyaka, indaba eyaziwa wonke umuntu, savuka ekuseni kunevidiyo etrendayo. Mususho isiNgisi, ngisho ukuthi ngiyinqunu. Unqunu, uphume nasemaphepheni, egcwele igxobo, unqunu kulamaphepha. Mina-ke ngaba nebhadi oba ama-restrictions angabikho, ngangiyinqunu egxotsheni. Unqunu naseyigxotsheni. Nginey'ngane, nginomndeni futhi. Bayabuka nabo, bayalithenga nephepha. Okwenza ukuthi uSithembiso Zondo angathathi intambo ayilengise, okwenza ukuthi uSithembiso Zondo angahlanyi ngalesa sikhathi, kodwa namhlanje nangumile, kwaba yini? Ake ngiqale la ngikhulumisa komuntu, angisifiseli isitha sami sisonto engayizwa. Yangishaya ngedwa. I'm sorry sis, yangishaya ngingedwa, yangishaya emhlane. Oh, ngafisa ukuthi kuba ngangiyiphara ngabe kwaba ngcono. Yabukisa ngami. Oh ya, yangishaya. Ngiyakwazi ukubona izitha zakho idansa zibraya, zibona yasamthola. Phelile la. Nginabantu ababengangifuni empilweni, belwa nami, bangiyeka mhla nginqunu. Vele nginekhanda elikhulu, angiqala ukulibona la ngisinda. Ungahleki, usazozala nami. Iyangishaya to the core, yangihlalisa phansi ngezinqa kucarpet, kwafona abantu all over na overseas. I lost izinto engakwazi ukuyitshela umuntu. Ngayisola, ngangithini kubantu ngo-2009, ngibalapha ngenzani? Banginemba lo wangishaya, wanginemba, wangishaya. Bengisathakazelela isimo nje, kwenzakalani kimi? Oh, angifuni ukukhuluma lento. Wavuka kodwa, noma kwawuthi wayibona izitha idansa, bakhona abama nawe bakukhuthaza. Avuka futhi namazwi kade washo, noma mhlawumbe umzuzwana wathi ubazonda, kodwa avuka. Kakhulu. Akhuluma nawe. Yeah. Uma iqeda kwenzeka, kwafune ngiface reality. Ngezela ukulapha umuntu onesimo esiyihlazo simehlele. Ngaya eMoses Mabhida, kwakugcwele. Angiqala ukuya enkonzweni imoto zingaka. Kwangathi kudlala iPirates neChiefs. Sesenzekile isigameko. Sekufuna ngiphume phela. Sekufanele uphume. Yebo, face ya. abantu. Kwakusemoses Mabhida, bangilalela besonto wonke umuntu. Uyabona isicabha sasingavuleka amakhamera. Yabona amakhamera ama newspapers. Mina neyekupha kude. Ngiyawazi ayiplastic noma insimbi nengithinti la esiphongweni. Isicabha singavuleki. Ukusuka emotweni ngiyaphambili kwangathi ngiyigoli ngizodlula ku toll gate. Ngiyokwenzani eMabhida? Ngiyoxolisa. Uxoliselani Zondo ushuthwe intombazane? Cha, ngiyoxolisela abafundisi kuqala ukuthi angingashuthwa ngiyinqunu bekuthiwa bukani abafundisi, ngoba one mice eat cheese and the whole mice are whole mouse, one mouse eat cheese and the whole mice are blamed. Igundane elilodwa lidla ucheese bekuthiwa bukani abafundisi. Cha, imina wayenze leyanto. Ngiyoxolisa kubafundisi, bafundisa kusimina, imina. Ngiyoxolisa kubantu abakade bengithemba, ngiyoxolisa esontweni, ngiyoxo kwaba buhlungu ukuya phambili nginyuka. It was a pain. Ngiyoxolisa, angiliwe motivate, ngiyoxolisa. It was a painful experience kimi. Umyalezo engawudlulisa ukuthi mawushawe yinto musu kuyidefender. Musu kuyidefender. Imvelo notshani buyoma nawe. Ungazidefend. Hayi, ungayidefend. Ungazilweli. No, musu uyidefender. Manginento ekushayile musu kuyidefender. Vumi isicolo. Mina intombazane yangishutha, aniyazi namanje nama newspapers yimina engabheka. Namanje igama nilazi. Waxolisa kuyona. Ah, no, angixolisanga kuyona, kwakufuna ekuxolise yona. Wayixolela. Ah, ukuxolela sisi kubuhlungu, yazi. Ilethwa amaphoyisa eWestville. Alalele amaphoyisa eWestville eyiletha. Mhla ngithi ngiyakuxolela. I lost ama invitation. I'm sorry usho lokho, ngalosikhathi ngaphelelwa islot oKhozini. Ngaphelelwa yonke into. Ngasaba ukuphumela emnyango. Kubuhlungu uxolela umuntu. Njalo ngikhuluma nomama manje nobhuti ophethe isibhamu ufuna ukuphinisela umuntu ukuthi uma kunomuntu waxolela into enje. Mhla ilethwa intombazane saselupa eWestville, amaphoyisa eyiletha, mhla ngithi ngiyaxolela ngazinyanya. Wangayibopha. Lutho, lutho. And emva lokho ngaluza yonke into, ngahlala ekhaya. Ngamanye amazwi, Zondo, uthi uyakwazi ukuthi uzwe umsindo wehlombe nabantu bekushayela izandla, kodwa futhi ngelinye ilanga bese liyathula ihlombe, uzwe uduma yonke indawo, lathula kodwa ihlombe ngelinye ilanga. Ya, mhlawumbe ake ngibuye nje isecond eliyi-one ungikhumbuze why intombazane ngayiveza. Awuyivezanga ngani? Why ngayivezanga? Yimina usebuza isiphiwo sami. One, ibi uthisha. Two, by that 2015 bekholo bandleni ehloniphekile. I had to protect i-body of Christ nokuprotecta yonke into yesikole. Yeah. Wathatha leso sinqumo sokuthi uzomprotect. Angisithathanga, ngazi kwenzeka nje, angisithathanga, ingqondo yami ayingekho. Uyasola ngalokho kodwa njengamanje? Ngiyakujabulela. Awusoli, uyakujabulela. Ngoba as umfana ngabe ngiyadonsa ejele nokuqinisa amadoda onke acasula abantu besifazane, awalalela ukuthi khona umuntu wagile umuntu wesifazane kanje. Uma uyibuza eZondo ukuthi kungani, ngike ngawubuza lo mbuzo ngathi abantu abaphiwe kakhulu babe ney'nselelo ezingaka. Uma uzibuza wena ukuthi uNkulunkulu kungani ekudlulisa kuzo zonke lezi zinto, yikona yini okwenze ukuthi ungene kulolu hambo lokuzifuna ukuthi ungubani? Ngoba ngifuna ukukubuza lokhu ukuthi ungubani kahle kahle weZondo. Ya, ngicela ungayikhohlwa ukuthi unguba. Mhlawumbe singene kuloko kuqala, uthi ngicela wonke umuntu oshade no businessman oyi-multi millionaire, multi billionaire. Ushade ne-artist eculayo, ushade nomfundisi, ushade nomuntu otop, wazi ukuthi uyokhala ukudlula bonke abantu. Ngothi ngiphinde again, ubusiwe umuntu oshade nomuntu oyihlalela nje emkhukhwini, ningenalutho, nifudumeza, ngoba wonke umuntu ophiwe kakhulu uzoba nobuthaka obukhulu. Othi ngiphinde again, lonto sengaba kuwena mhla beyokuvumela eredweni, ngibuye siyixoxe. If you exceptional gifted, you will be exceptional tempted. Temptation with no point of reference. Mawuphiwe kakhulu, uyoshawa ngezinto ezingangalento ophiwe yona. I-question isingathi uhlala kanjani nomuntu ophiwe, bese nalento abuthaka kuyona uyibekezelele? Akekho umuntu omkhulu kanti ayikho into enkulu abuthaka kuyona, uyoze ufe. Yekani ugijimela abantu abakhulu kanti nifuna babe pure, ngeke. Sengikhulumile. Ungajoli noju, ufuna uju kanti ubalekela udosi lenyosi. No peace, no honey, no labor pains, no baby, no wilderness, no Canaan. Ungakulinga ufuna ukuzala kanti iy'nhlungu zeyinseko uyazibalekela. Ungamfuni uJesu kanti iy'pikili uzozibalekela. Ngamanye amazwi uthi uyayiqonda ukuthi kungani uNkulunkulu ekudlulise kuzo zonke lezi. Hayi, kwathatha ingane kaZondo, ujabulile ulalele. Uthe ujabulile ulalele, kwathathwa nje ingane kaZondo yayingingiza, yalethwa la eredweni. Phela mina konakala mhla ngilethwa la. Phela mina mhla kwathiwa ngikhulume, ngikhulumela abasakazi bonke, akudlali ukukhuluma kule microphone ngoba usacrifice impilo yakho ungaphili. Abantu bofuza ngifuse ngibele ekhosini. Yey, abaphili abasakaza abanye. Awuphili. Even ugarden boy ungcono kunawe. Ungcono kunawe. Ungezwa siqemeze ekuseni, yes, bajahwa izinto abangazazi. Basuke bakhulume emhlabeni la. Kunzima ukubala. UPaul ukhuluma ngeva. Yes. Okay, yini indaba? Ngiyalinganisa. Uma umkhulu ushayeke, ushayekelani umkhulu? UNkulunkulu unesikhwele. Unomona. Aish. No jealousy. Ngisho uNkulunkulu ohambela mina. Hayi uNkulunkulu abancane. Lo welanga nenyanga lenkanyezi. Bekuphi into ube seletha ubuthaka ukuze ungaphakami? Corinthians. Yeah, awesibili chapter 12. Zasha uthi ukuze ngayiphakamisi. Yebo. Kwalethwa ifa enyameni. Uma uzonde ndiza abantu bonke sebethi ake kulethwe iva. Akekho njengoZondo. Hayi bo, bangakanani abafundisi abaphavula abadivosile? Yeah. Banani abantu abo business women, business men abadivosile? Bangakanani abantu abakuyitandana abanjani? Akushawe emhlabeni nombani, kushawe donsayo. Ayi, kushawe donsayo. Yes. Phakama kwakho. Ungakulinga ufuna ukuya phezulu kanti awukho ready for inyembezi. Yeyi, akulinge. Zondo, ngenxa yesikhathi, ngoba ngifuna ukukhava konke. Ngesikhathi seCovid ungene engozini yemoto. Yayimbi, sayibona ko Facebook. Yayimbi kakhulu. Yayishintsha kanjani ingqondo yakho nempilo yakho lesa sikhathi? Mhlambe isibuye kutheni Zondo ubani? Sithula kanje ya. Mhlambe ngicela ukuyisho lo mina. Isho ba. Angena umfundisi mina. So ngingabe ngisathi Pastor Zondo, umfundisi Zondo. Ungakusho lokho umhola umoya. Okay. Angena umfundisi mina. Mhlambe ngingaba umfundisi. Okay. Hayi umfundisi. Ngingaphantsana kwabafundisi bakhulu kunami. Lento kubomfundisi iyangibamba mina, ayibamba abantu, cha ngisho mina. Ngoba kade ngike ngabizwa amaNazaretha eClermont. Mina nginesiphiwo maNazaretha. Ngike ngabizwa lesbian and gays e320. Ngike ngabizwa endaweni yobumnandi eMaritzburg. Ngibizwa all over, mina ngisiphiwo. One can say wakwaba nesonto nje wanjani. Nginceliswe ngakhuliswa indoda ebinama branches, ingijikele ngime. Mina mangime branchini liza ngamabhasi branch. Mina mangiphuma la ngaqala isonto elikhulu, akushiwongo kumina lonto. Angifuni ukuqala isonto ngiphushwa isisu, ngithatha imali zabantu. Khona abafundisi abagcotshiwe esingabalogumbo babumahlaba baningi abantu. Uyazi uma ubaba uNkambule ngise Swaziland eqala ukubona 2004 5, wathi engintroduce yamuntu ekwazi ukubiza umuntu, wathi lo muntu engizombiza ngisombiza kanjani, kodwa ngathi ungambizela amakhosi, axoxe namakhosi. Lo engibiza eqala ungibona nqa uNkambule, leya ndoda ingithandile mina. Angeni umfundisi ungaphezulu kwami, mina ngaphansana komfundisi. Mina njengoJohani, abafundisi banjengoJesu. uJohani kuthiwa uKristu yini? Uthi cha, ngiyena uKristu. Kuthiwa uprofethi? Ngithi angiyena umprofethi. Pho ubhabhadiselani bungayini umprofethi? Uthi ha mina ngibhabhadisa ngamanzi. Hayi, uyeza. Kodwa lo zayo ubhabhadisa ngomlilo. Abafundisi baphethe umlilo, mina ngiphethe amanzi. Nangishaka amanzi nje kuphela. Inkulumo yami ayiyona i-Coca-Cola, ayiyona i-Fanta, ayiyona i-milkshake. Mina ngiphethe amanzi, kodwa ngiyakugarantela ukuthi sonke isisu siyawadinga amanzi. Mina ngikhulumi kumaKristu odwa, ngikhuluma kumaNazaretha odwa. Uyakholwa kodwa, usakholwa uKristu? Bani? Usakholwa uJesu? Angisoze ngayeka, angisoze ngayeka. Ngiyayazi technology yenzani manje. Kodwa uthole uzifunile wathola ukuthi Mina insindiso ingisondeze kuNkulunkulu. Angikwazi ukugxeka insindiso, umzali kumina. Ngisho ngingabona ifault, angisoze ngayikhomba emehlweni. Ngiphinde futhi, mina insindiso umzali kimi. Bangifuna ukwenza izinto zami, ngiyozenza, but not at the expense of insindiso. Kodwa ngiphinde futhi, i-technology manje is very high. Sicela wonke umuntu ofuna ukwenza into yakhe ayenze, but not at the expense of insindiso. Enza into yakho ungagxekanga umzali, ngoba yonke into iyona izalwe yilento yenkolo. Ithi noma usucabangile ukwenza into yakho nje, usuyibonile, ngicela uyenze, kodwa ungami ngento yakusiza one day. Lensizwa lena uZondo, insizwa ewumjovo wabantu, indoda ephilisa abantu. Eyi, kunesimo la lendoda esithintayo. Eyi, yabhekana nesimo esinzima kakhulu, kwabiza ukukholwa nokuphila kwayo. Kubuya kimi indaba yendoda ewuSamson, elithi iBhayibheli yadlalwa uDelila. Kwathi kodwa ngelinye ilanga, into engiyithandayo mfowethu ukuthi inwele zikaSamson zahluma ngelinye ilanga. Njengoba umile mfowethu, kuhlumile, futhi usazolwa nabantu, usazolwa namaFilisti. Mfowethu, uNkulunkulu engathi akugcina, akubusise futhi ube strong kakhulu, akugcine. Ukhuluma noTembe laphayana eManguza eThandizwe. Amen. #uhambo. Hey Mazet no Pastor Zondo, umoya icebe khulu empangeni. Cha, usekuphendulile uPastor Zondo. Bengifisa ukukubuza lesi simo esamehlela. Hey, isimo esasinzima kakhulu, kodwa ke uNkulunkulu emuhle, indoda hayi yabuya mawala, yabuya mawala impela. Kwakungesona isimo esilula lesa. Angeke ngisabuza ngoba useyiphendulile uPastor Zondo ngaleya nto. Wadlala uDelilah, kodwa iy'nwele zakho ziyahluma. Uyibuka kanjalo na? Ya, ilento njalo ukudlala uDelilah, u-90% wethu udlala uDelilah, ukuthi mina ngaba nebhadi lokubanjwa. Phinda. So asingayenzi issue leyo. Phinda zona. Ya, uDelilah yabo nje beshutha lo nangeshutha, unoDelilah nje wakho adlala ngayo. Yabo, sinezimo sonke. Mina ukuthi yami yavela, uNkulunkulu wangithemba ukuthi mayivela ngizolapha abantu. Ngamanye amazwi baningi Nami ngokuthi mina bengashadile mina. Ngaleso sikhathi. Mina bengashadile, but angifuni ukuzivikela, ngiyazibhexa ngecala. Sengisho ukuthi nje abalalele manje bayazi amadoda ababenzani, amakhosikazi abenzani, iy'ngane zabo zibenzani. Yabo ukuthi alikho iphutha elincane elenziwe indoda enkulu. Every minor Aye. mistake done by a big man, it's Aye. big. Yabona, so ilento njalo buka, izwa ke njalo. Asike sithi, uyangizwa, asike sithi abakaZondo chapter 1 verse 1. Sengafa ngempilo yami, ngibhala iobituary. Emngcwabeni wami ngiyobe niyifunda, ngiyibhala. Makhulwa nge-gender base wayenzani? Cela wonke amadoda azibambe. Leyo ntombazane isikwenzile, uZondo wa-retaliate, wenzani? Njengamanje Zondo, ubhizi ngani? Isiphiwo sikaZondo siqhubekaphi? Ikuphi la uphilisa khona abantu? Futhi uma ngabe ubheka, uyabona yini ukuthi mhlawumbe uNkulunkulu nakho ngampela ngampela la ngikhona manje, ila uNkulunkulu engibizele khona? Okay, impilo yami nje, mntanga, inje. UNkulunkulu wenza noma yini ngami kuze kwenzeke lento ayifunayo. Manje ngihambela izikole zonke. Uma abantu bengangizwe emoyeni, i-Department of Education iyazi, mahala, juluka ngishiswe ilanga, free. Nezikole zonke ngiyazivumela sifone, yabo, zisho, "Zondo, siyakudinga, woza uze kithi uzokhuluma." Ngifuna ukuhambela izibhedlela. Isiphiwo sami ngifuna ukusipha abantu ngoba angifuni ukulala naso phansi. Mange ngakhuluma khona umuntu ongakhipha yonke into kuze ngithule. Mina ngikhuluma namaKristu odwa, ngikhuluma namaNazaretha odwa, angikhulumi namaHindu odwa, khuluma nomuntu wonke emhlabeni, yabo. Njengoba ngikhuluma manje, sengaphatha amathayi imoto ishayeke khonto efuna nje ngithule. Mina ngiyisithule futhi angiyisoli. Abantu abayifuni into enhle. Bheka uShenge, ube muhle kanjani engasekho, nokade ngamfuni bese khuluma kahle. Abantu bokhuluma kahle mhla ungasekho, sekubonakala usa once washona, abantu bathi. Uthi khona into efuna ukulicima leli phimbo lakho? Yes. Isabani? Isaba lo myalezo nawo? Isaba Oh, wayibuza kamnandi. Ngangafika eWestville, erumini angihlala kuyona, iflat la, ithanda enhle, ilihle. Manje ngiyangena, ngibona impethu sihamba kuma floors. Ngangihambe nje 2 months, 3 months, impethu zithi hayi. Ngithi ngiyabheka, lutho, ayiqhamuki. Ngizama ukushanyela impethu, ayijwayeleki. Ngiyabheka, ayiqhamukabi. Ngivula amafriji, lutho. Ngiyoshintsha, ngibuye. Mangithi kade ngizoshaya isitofu kanje, ayibo, uyayibona isitofu, amaplate awu4, yabona oven not khona lento lapha phansi, le donsa phansi. Kanti mangihamba kwakunebhodwe, sashiya inyama ku-New Year, inyama nesibindi. Mina nje oFebruary uyophela, thina ngo-New Year ngihambile, sashiya inyama la, kuyabili impethe ebhodweni. Ngalidonsa ngekhothenga, ngibuka isikhathi, ngekhothenga ngashaya ngayigazama uklina ibhodo. Ibhodwe lami angililuthanga, ngangiklina ibhodwe lami, kodwa la ngikhona impethe asingicabangi. Sizozonto asimcabangi, wasibulala. Mina ngaklina ibhodwe, kwafa impethu. Oni ngiphinde futhi, mina ngaklina ibhodwe, kwafa impethu. Kunomlalelo olalele la ukuthi ngenzeni emsebenzini, ngenzeni esikoleni, ngenzeni ekhaya, khona into enhle othi uyayenza kanti kufa impethu. Oni ngiphinda again, mina ngageza ibhodwe, ngangena impethu engqondweni, ngageza ibhodwe, ngokugeza kwami ibhodwe kwafa impethu. Aish. Khona into enhle othi uyaye. Why abantu abahle, why do the wicked prosper and the righteous suffer? Why abantu abalungile basafarishe emndenini, emasontweni? Khonto enhle othi uyayenza kanti ubulala impethu. Nale lokugcina, zonke impethu ezadlala ngawe ngekufe ungashoko leli sentence. Impethu zidla isidumbu, mayiqeda ukudla isidumbu bese idlana zodwa, then die. Angiphinde futhi, impethu zidla isidumbu esiwena, mayiqeda ukudla isidumbu idlane zodwa, ngeke ufe ungabonanga omakhelwane abakuhleba. Esikoleni, semsebenzini, seyibhedlela, all over, bengalwanga bodwa. Uyosho lesisho esithi impethu zadla isidumbu, zibukeni manje seyidlana zodwa. Okokugcina, ugcina nje mazethi, sengiqeda la, ngicela ukubonga, nginabantu abangithandazela kuze ngime, namadoda amanami kuze ngime. Angimfiseli umuntu ushawa into engishayayo. Uthe kimina une movement entsha ethi second chance. Tshela abalaleli nge second chance. Oh, okay, sicela nje okokuqala, umuzondo siyamazi, zero to hero, from nothing to something. Ngiyayazi impilo yenzani kumina, ngiza nento ekuthiwa second chance. Sebeyayizwe ezikoleni, beyihogela nje. Ngicela zonke izikole yifone, ngisemahhala, uNkulunkulu wemvelo uzongikhokhela. Cela ukuya kunini amaphoyisa nencwadi engizoyibhala. Nginencwadi engiyibhalile ethi "The truth shall set you free, but it will hurt you first." Nginencwadi engizoyiletha ethi "A Pain of Being a Policeman, A Pain of Being a Teacher, A Pain of Being a Doctor, A Pain of Being a Leader, A Pain of Being a Parent." Abantu bakubona uphezulu anti uyakhala. Kodwa nje bonke abantu abafisa ngibahambele mahala, free, makukude nifaka upetrol kuphela, mahala. Ngifuna isiphiwo sami usiletha mahala kubantu. Ngilele kaZondo eduze kwehhoko le inkukhu, ubukhuphe ngiyabazi, ngilungise ekhaya, ngaduma kanti ekhaya kubolile. Ngilungisa ama corrections amonke. Uyalungisa njengamanje? Uma ulalele ipiki ngiyalishaya, ngishintsha amawindi, yonke into. Imali ingekho, ngilinde. Iphuthe ngalenza ngaduma kanti ekhaya kubolile, ngingazi ekhaya ukuthi kubolile. Bakuthola kanjani abantu, Zondo? Okay, umuntu ofisa nje mhlawumbe ukungifonela, abasifisayo ey'ndaweni, ikakhulukazi iy'kole, sisupport iy'ngane zakithi njengoba kuzobhalwa, 072 135 6996. Asiyiphinde, baba. Okay, 072 135 6996. Ngicela zonke iy'kole, e-staff room usathalo lapho ngeke satholo A kanti kuqatshweni staff room, namanesi bonke, namaphoyisa, free. Niyoyibona imoto engiyoyidriver, ngize mahala nekhanda elikhulu. uNkulunkulu uzokukhokhela. 072 135 6996, mahala. Ishe lokugcina, aba ngiyazi kukhona okusakhona, umyalezo owodwa kulo muntu okulalele othi ewu wangiphilisa uZondo. Ngicela umuntu oba imillionaire ne-multimillionaire nomuntu oba right emhlabeni, yekani ukulwa namademoni nosathane, nqobani abantu, musani ukuba igqila zabantu. Musa uma wehlelwe yinto uthi abantu bazothini. Wonke umuntu onqoba abantu emhlabeni uyophatha umhlaba. Bathanda abantu, bahlonipha abantu, kodwa ungabasabi. Bana labantu abacommit suicide besaba abantu. Cela wonke umuntu emhlabeni, nqoba umuntu. Eyi-ke ngane zakwethu, leyo bekuyinkulumo ekhethekile kaSithembiso Zondo lapho bekukhuluma khona uma owayekhuluma khona noMamZanele Mbokazi kuKhozi FM kuhlelo oluthi Uhambo, lapho edalula khona zonke izinto ezenzakala empilweni yakhe, njengoba sikhumbula ukuthi wake wavela emaphephandabeni engagqokile, eshuthwa nje, kuyividiyo eyatrenda kuleya minyaka. Lapha kube echaza ngalolu daba ukuthi kwamphatha kanjani, kwenzakalani. Ungakhohlwa ukusilandela ey'nkundleni zokuxhumana, u-subscribe, u-like, ushare kuzo zonke iy'ndawo. Dankie, siyabonga.